Inhloko ebhekele ukuthuthukiswa kwengqalazinda ehhovisini likamongameli ithi izinhlelo zikahulumeni zokwakha ingqalazinda kuhloswe ngazo ukwakha amathuba omsebenzi. Kepha-ke ubonakala usemningi umsebenzi. Kusasa umengameli wezwe uzokwethula inkulumo emhlanganweni iPresidential Sustainable Infrastructure Development Symposium ukucacisa kabanzi ngezinhlelo zokwakha amathuba omsebenzi ngengqalazinda. What these projects do essentially, they are not your classical infrastructure project in that they are delivering an asset, but essentially they give you an opportunity to maximize on the supply side, create as many jobs as possible. Amanzi, ezamandla, ingqalazinda kanye nezokuthutha yizimboni ezoqhulwini ezintweni uhulumeni afuna ukuzithuthukisa esebenzisana nezimboni ezizimele. The state has lost both the technical and financial engineering capacity over a period of time. So we needed to sit with private sector to help us to prepare these projects. Private sector benefit from the existence of a credible and reliable project pipeline because they are able to sponsor on the back of that and then give returns to their shareholders. Umhlaziyi wezombusazwe uSolwazi Somadodafikeni uthi uhulumeni kumele azibeke phambili izinhlelo zengqalazinda ezizokwazi ukusungula amathuba emisebenzi esikhathini esizayo. Projects are roads, dams. They in the long run become a very critical infrastructure for agriculture, for movement of goods. Njengoba abe-State SA kulindeleke ukuthi bahlinzeke ngezibalo ezithinta imisebenzi nje kuleli sonto, uhulumeni angalindela ukuthi senyuke isibalo sabantu abangasebenzi. NginguSamkele Maseko wezindaba ze-SABC eGoli.